Kusihla ngolesihlanu kumzansi wethu channel 163 zishumi neshagalolunye kunhlaba lenkosi mangilibingelele nginamukele ake sibheke nakho umhlahlo wesimo sezulu umi kanje njengoba ngikhuluma nje kusihla kanjalo futhi nakusasa bukela ke sibheke isifundazwe sesiqala sakhona lapha na Eastern Cape eMonti mangisho ugcwala umlomo lihle licwathile izulu ngamazinga okushisa ku12 no19 sekhona Eastern Cape eqhubeka nakhona lizobe lihle licwathile izulu kusasa amazinga okushisa phakathi kwa11 naye lapha na u19 kanti masibheka lapha na eBloemfontein go Free State bukeli kona ke sizosikaza ngamafu amazinga okushisa phakathi kwa5 naye lapha na u16 sisekhona Free State Sasolburg nakhona zosikaza ngamafu izulu amazinga okushisa phakathi kwa6 naye lapha na u18 sibheka kusifundazwe sala eGauteng bukeli lapha na kuJohannesburg nakhona mangisho ugcwala umlomo lizobe limboze ngamafu izulu amazinga okushisa aku8 naye lapha na u17 siseFarreneging kusasa lisikaze ngamafu nakhona amazinga okushisa ku6 naye lapha na u18 masigijima sibheka kusifundazwe sakhona lapha na kwaZulu Natal eThekwini mangisho nje ugcwala umlomo ukuthi kunemikhizo ezolindela khona ke amazinga okushisa ku14 no20 kanti ke makhona lapha eMgungundlovu khona ke zobe limboze ngamafu izulu amazinga okushisa ku7 lapha na u18 obheke nje mbukeli kusasa makhona lapha eLimpopo kuphalwa bhola nakhona mangisho ugcwala umlomo uzobe sikaze ngamafu amazinga okushisa phakathi kwakhe na u15 no21 sibheka nje lapha kuPhulukwane nakhona zobe sikaze ngamafu amazinga okushisa ku11 naye lapha na u20 mbukeli okhona lapha kusasa eMpumalanga Nkombombela uyazi nje ukuthi ngempela kunemikhizo ezolindela amazinga okushisa ku12 naye lapha na u21 obheke nje makhona eSekhunda khona ke zobe sikaze ngamafu amazinga okushisa ku4 lapha na u17 mbukeli okhona kusasa lapha ku Northwest Mahikeng zobe lihle licwathile izulu ngamazinga okushisa ku7 naye lapha na u20 sisekhona lapha eNorthwest Rustenburg zobe lihle iphumile inkavelanga amazinga okushisa ku9 lapha na u21 sagijima sibheka kusifundazwe sakhona lapha Northern Cape Kimberley zobe limboze ngamafu izulu amazinga okushisa ku6 naye lapha na u17 sisekhona lapha eNorthern Cape Upington zobe iphumile inkavelanga amazinga okushisa phakathi kwakhe u5 naye lapha na u21 sibheka kusifundazwe sethu sokugcina sakhona lapha Western Cape eCape Town koGugulethu kunemikhizo ezolindela amazinga okushisa ku13 no16 sayivala sithi ngisibheka lapha kuGeorge Go Springbok sobe iphumile inkavelanga amazinga okushisa ku11 lapha na u17 mangisho ke gcwala umlomo ukuthi bekulo umhlahlo wakho wesimo sezulu namhlanje nakusasa ngithi kini nonke emakhaya inkosi thela umusa.